Wengane zawethu impela lapha siniphathele udaba likasisi oshadile njengoba ke esivezela ke isigaxa semfihlo esiphakathi kwakhe nobhuti wasemzini. Njengoba ke usisi evezile ukuthi cha impela ke naye ubhuti wasemzini ke bayatholana phela mangaba kuzoba phana ke enkonzweni ke yasekamereni futhi ke impela ke bayafilana ngeyona ndlela. Kodwa pha masike nokukhuluma wengane zawethu impela ke ake sinibingelele. Kuyona ke imboso sithi MTV sithi nje uma usaqala ngona channel awuke wenza kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzothola zonke izindaba ke esishayo nazo ke ezitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela lapha siniphathele udaba likasisi oshadile njengoba ke esivezela ke isigaxa semfihlo esiphakathi kwakhe nobhuti wasemzini njengoba ke eveza ukuthi impela ke banalisana mangaba kuzoba phana ke enkonzweni ke yasekamereni kwazise ke umkhunyana wakhe ke usuke engekho ke esematohweni njengoba ke esebenza kude futhi ke ebuya maybe ke kathathu okabini ngonyaka. Hayi ke wengane zawethu impela yena kusisi bese sibhalela phana ke kuyona ke email wathi cha impela ke mbuso awungisize ke ungidlulisele ke nalo ku lwami engazi ukuthi ke engingalitshela abanye ngoba nabo abangane ke abathembakala kule nsuku zamanje. Ungathi uthi uyahleba kumngane abusane ke into yakho ke bayibhadlaza iqhumelo nayo igula uthi yona ke lemfihlo sohlala naye isikhathi ke eside futhi ke uyabona ukuthi cha impela ke akasakwazi ukuthi ayigcine phana ke esifubeni ke sakhe. Bafowethu uthi inhliziyo yakhe ke uyayibona naye ukuthi isithingekile kuyena ke ubhuti ngoba ke uyena phela umuntu ohlezi ke ejayiva naye ekamereni. Hayi ke bafowethu impela ke ake nibekele ukusuka ke nokuhlala ke kwalolu daba njenganosisi nayo ke elibekile. Hayi ke bafowethu uthi yena ke usisi ke wayesefike phana ke emzini ke isikhathi esilinganisela phana eminyakeni emibini ke eshadile njengoba ke nayo indoda yakhe isevele ke seyisematohweni. Uthi wathi ngelinye ilanga ke ebusuku ngabo 10 ke ekhishwa isisu wanyenzela ukuthi cha impela ke akahambe ke aye endlini encane. Uthi ke waphuma phana ke endlini yakhe ke wahamba ke wayodlula phela ke ngasendlini kabhuti kwazise ke phela indlela eyetholethi ke inqamle ke ngake endlini ke kabhuti ke wasemzini. Uthi wathi mangaba isondela ayibo yini lekhalayo uthi wezwa ke isililo impela ke esamshaya ke wazwa kunyakaza phela pha impela kwenkinopho. Hayi ke wengane zothi impela uthi wasike isiqhube ngoba ke naso phela isisu ke sasimjahe ngeyona ndlela. Uthi wathi mangaba efapha etoilet weza ukuthi cha impela ke inkinopho nakuyena ke isitatazela ngeyona ndlela usezikhohlwe nokuthi uphethwe yisona ke isisu. Uthi impela ke endlini encane wahlala isikhathi esingangemizuzu ke eyishumi. Uthi wathi mangaba ephuma lapho ke waphinde wadlula pha ngasendlini kabhuti. Hayibo nakho ke lesililo ke sisakhona. Bafowethu uthi impela ke wanyamezela kunzima kunjalo ke ngoba nakuyena ke inkonopho yelokho ke impela ikhale ke njalo imane inyakazile. Uthi wangena ke endlini yakhe kunzima ngeyona ndlela njengoba ke impela ke inkonopho ke yelokho impela ke ilokho itatazele njalo. Uthi ke zange kufike nomthongo ke ngalo ke lelo langa. Uthi wabona ukuthi cha yabona ke engazi ukuthi le ndlela ke ubhuti wami ke aphusha ngayo engazi ukuthi nami ngingayithola. Uthi ke wengane zakuthi impela ke waseke esenza ke iqhinga ke kwazise ke umamezala ke wayengekho ngalolo langa wavusana ke waqonda ngqo kubhuti wasemzini wathi cha bhuti ke yazi nginenkinga phana ke ugesi wami ke awusebenzi. Bafowethu impela ukuthi ke wase sethinge vele negroup ngoba ke lento lena ke wasokunesikhathi ke eseyiplanile ukuthi cha impela ke ubhuti wasemzini kumele ke betholane naye ngoba ke indlala esimbulele kwazise ke umkhunyana wakhe ukude usezinkalweni. Uthi ke wabese ke sephindela phana ke endlini yakhe ke wakhipha yona igroup ke esebenzayo wathatha ingasebenzi wayifaka kwathi lesebenzayo wayiphindisela ke edrowini wabese ke eseshintsha phela ke ingubo ke azigqokile wabuyisa ithawula wabhinca. Uthi wathi ke mangaba isabhinca kwaqhamuka yena ke ubhuti wasemzini wathuka eminyango wajika. Uthi ke ngambiza ngathi cha bhuti sondela ungesabi wena nobhuti wakho nabandawonye so awuyena wena umuntu wangaphandle ngena khuleka. Hayi ke wengane zothi uthi impela ke wangena ke ubhuti wasemzini ke wabese simkhombisa na igroup uthi cha naye igroup engiyisola ukuthi inkinga wena thatha le esegroweni ungifakele yona. Hayi ke wengane zothi impela ke ubhuti wasemzini ke wenze njalo ke efa yona ke le group lena ke ebisebenza phela ke beshintshe ngesibomu ke wabese test ugesi wakhanya. Uthi mangabe esethi yaphuma ubhuti wasemzini wajump umakhoti waxhomela eminyango waqeqa ithawula. Hawu zavela zonke izidlo zasubala wathi hayi kunjani la. Bafowethu uthi impela ke bashovana impela ke beyisana phana ke endaweni ke yokuphumula bashovana khona bashovana boba ngaphasi ongaphezulu ongaphasi ongaphezulu ongaphasi ongaphezulu. Uthi impela ke angikazi ke ngimbone umuntu oshova ngale ndlela. Hayibo kathathu kuvuthwa indaba kolokuqala. Bafowethu uthi impela ke okwamthusa kakhulu ke emva
kwamasonto esezizwa engekho right. Wathi mangabe egijima phana ke emtholampilo watholakala cha impela ke ubambile. Hey bafethu uthi yona ke into ke impela ke eyamxaka kakhulu ukuthi ke uzoyimisa kanjani ngoba phela ke ubethi phela abantshontshana naye ubhuti. Uthi hayi ngabe sanike ngahlala bayikholi ngayibhekisa le emazweni kumkhonyana ngokwami ngamcela umvashela. Hayi ke wengane zothi impela uthi ke wabe sisemvakashela ke kwangazi ukuthi ke yona ke lengane le ayithwele eyakhe umkhwenyana. Uthi ke babe sekimpela ke bephinda ke beqhubeka ke naye ubhuti wasemzini ke njengoba phela ke behlezi naye khona la ekhaya. Kanti yena ubhuti wasemzini vele ke yena umuntu ke ohleze khona ngoba ke umuntu phela osebenza ke ngalo udaka njengoba ke ekhala uthi yabona indlela ke plastela ngayo odengeni la plastela ngayo kumina cha impela kuyahambelana. Hey bafowethu impela uthi ke inkinga ke silana ngoba ke umuntu osemzo kangcono uyena ke ubhuti wasemzini futhi nje sikhuluma nje kuyimanje uthwele enye ingane isinenyanga. Umkhonyane akakwazi lutho naye akazi ukuthi kumele athini ngoba inhliziyo isifuna ubhuti. Ayibhadlaze amtshene umkhonyane ukuthi cha umfowabo bazithika naye lezi ngane lezi eziyabhuti wakhe. Uthi hey bafuthu impela akasazi futhi ke akasazi lokho kwangempela ngoba ke even nesikhwele usenazo sikabhuti wakhe wasemzini. Uthi manje naka ucela ukuthi ke abonise ukuthi ke lento lena ke angayenza kanjani athule du aze afe noma amtshene umkhonyana wakhe ngoba vele yena nobhuti baqhubeka bayenza lento bayayenza futhi indlela bayenza ngayo bayenza ukwedlula umkhonyane kwaphela bahlala ndawonye. Hey bafuthu impela ke injalo ke indaba kaMakhoti njengoba ke esibhalelile ethi cha impela ufuna uvo lwabantu. Hayi ke wengane zothi impela ke thina ke simbuso sithi MTV sithi nje ake siyibambela ehlangana kuma comment.